Esinye sezihlabani okubika ukuthi Kaizer Chiefs isifuna uthuli sisaqhubeka nokufakazela intshisekelo eqhubekayo yeqembu ngokudlala kahle ku-Premier League yaseTanzania. uFaisal Salam usalokhu esematheni kulezi zinkundla zaseSoweto njengoba uNasruddin Nabi ebheke ukuqinisa abadlali bakhe basesiswini ngaphambi kwesizini entsha. iChiefs iqale yahlonza uSalam njengongase asayinwe emaphakathi nesizini kulandela ukudlala kwakhe ngamandla ngesizini ka-2023-2024 lapho egcine ngowesibili ukushaya amagoli amaningi kuligi ngamagoli angu-19. Lo mdlali wasesiswini we-Azam FC usayithwele leyo fomu nakule sizini, akakhombisanga nje iso lakhe emapalini kodwa nangobuhlakani bakhe njengamanje uzihola phambili ohlwini lwabasizi ku-NBC Tanzania League njengoba enabasizi abangu-13 ehlula abadlali abaqamile abafana noStephen Aziziki noPrince Dube owayengumgadli weSuperSport United. uSalam ubambe elikhulu iqhaza emkhankasweni wokuqina kwe-Azam FC kwi-league esiza leli qembu ukuthi lihlale endaweni yesithathu esicongweni. Njengamanje leli qembu lilandela iSimba SC kanye ne-Young Africans, iqembu lakudala likaSalam. i-Azam izothembela kulo mdlali wasesiswini uNethonya ukuthi aqhubeke nefomu yakhe njengoba ihlose ukuzibekisela indawo ku-CAF Confederations Cup ngesizini ezayo.